Hello. Njani? Indaba uhambe ngemoto eziningi nabantu abagadayo. Mshana wami. Impilo enzima mshana. Okay. Athi kancane nje mshana vele ngoba kunestory yabona ongasazi mshana mina kwathengwa inkabi mshana. Zathengelwa mina. Uyabona since inkabi ziyangifuna mshana ngazi ukuthi zikhokhelwe malini. Manje inkinga yami sesengikhathele. But ke South Africa mshana wami izwa yonke. Ngifuna ukumake sure ukuthi mangabe ukuthi ngiyogwetshwa yogwetshweni into ekhona. Igwetshweni ukuthi ngibulela umuntu ofuna ukungibulala. Ngoba semide leminyaka mshana ngibhadala abantu ukuthi bangigade. So sengcono manje ngenze sure ngoba amaphoyisa enza kancane. Ngibikile udaba enza kancane adlala ipace yayo. Abanye bangitshela ukuthi ba-underground. Mina ngo-underground mshana ngila. Uyayibona leyo nto. So ithele iminyaka miningi angeke ngihlushwe umuntu engimaziyo mshana. And then ngicabanga ukuthi namuhla le inkabi zakhe sizomqoqela indaba. Namhla sibonile ukuthi akudlalwa. Le drone mshana ihlezi uyibona izulazula la ekhaya. Ifuna manje i-drone ngeke izingibulale mina. Akungene bona. Badom ngoba abatshintshi nezimoto futhi. That day mangiphuma lapha eCapitec ngibabona nje sisuka nje ukuthi napha. Baphuma babaleka. Angeke baphela beze kimi. Uyabona. Abangene la endlini mshana. Khona bazobona ukuthi bafana noba. Uyabona namhla mshana, namhla. Ukuba sibe ngasilo mngcwabo la ilungu. Obonga ngapha phezulu. Bayangibona, yasho bangilandela ngedrone mshana. Bangilandela ngedrone. So mangibhizi lapha lamaphoyisa ngitshelile ngathi le drone bangilandela ngayo ayivamanga very incane wena mawuyibuka mshana ngathi isilwane. Wena uzobona ngathi uboniyo namhlanje bemnyama ispider yanamhlanje. Okay bengasi spider kodwa ilo yana emnyama. Uyabona. Ngisho noma bangeza nomosquito ngigudi kabi mshana kulento. Noma bangeza nomosquito mshana ngitshela ekseni ngithi ha i-drone le. Uyabona. Nale bumblebee yabo le. So bazama angazi ukuthi yini abayifunayo ngoba phela abangeni. Mina uma ngifuna ukuhamba ngiyolala eMiddelburg ngihamba ngiyolala eMiddelburg mshana. Mangifuna ukuba ngapha ngihamba ngibe ngapha. Abeze angisho bababhadele mshana bona bababhadele phela kuthiwa ababulali. Bona basebenza ukubulala bona. Iminyaka engaka sola balokubulala mina. Sengikhathele ke mina mshana wami. Ziningi izinto zami ezimile ngibhekane nalempi. Bengithule nje ngingakhulumi ngayo ngoba inkinga yami ukuthi angifuni ngiyazi ukuthi nalo owenza lento mawuyitshela ukuthi uhlakaniphile uyitshela ukuthi angiboni ukuthi ubani uyabona.
and ngiyazi ukuthi usebenzisa lephi ithuba ucabanga ukuthi amehlanga azobhekaphi kanti inhlakanipho ukudlula yena. Into ezokwenzeka-ke mtshana manje iyi-1 sekuyoboshwa mina manje ngiboshwele ukuthi bengizivikela. Iyo lento esizokwenzeka-ke manje namhlanje lenkabe emhlophe ekhanyayo ende iye yophahla ethuneni elirong mjani. Kwabona umuntu aphahla ethuneni la kunasihlobo sakhe khona. Uyachamuka ngale DG6 mjani ekhishwe number plate phambili. Esemoyane beza nje ne-drone nje solo ukuthi ngiyabona ukuthi naba ukuthi sihamba nabo ngiyababona mjani sihamba nabo. Ngiyantshela gang ngithi hayi sihamba nabo. Bafike ngena lapha emathuneni. Uma ngithi-ke lapha ethuneni lamfowethu uma ngithi ngetha. Hayi naba sebevele bayitshela ukuthi hayi vele ngaphambi isandla kwaba kanye ngiyacela kwagcwala amathuna. Bandlula mtshana bayekhonini. La kungeke baze baphume nokuphuma khona bawu3 phakathi. Wehle omunye wathi mayifika wayithela la kupake khona abanye futhi ugada. Wathi bafika bema njengalapha bangasondela lapha bayama njengalapha. Wagijima omunye omhlophe ophahla ethuneni elirong lomlungu. Angena sihlobo mtshana aqeda abuka nje abuka waqeda baphuma bahamba mtshana wami athi lapha bacabanga ukuthi sibhamu shawa yibona kuphela. Lenyanga abayihambayo yabakhohlisa mtshana. Iyabakhohlisa. Ngisho noma bangahamba baye eMalawi mtshana ngeke baze bangibulale mina. Kodwa watch the space from now. La kungeke baze baphume nokuphuma khona bawu3 phakathi. Wehle omunye wathi mayifika wayithela la kupake khona abanye futhi ugada. Wathi bafika bema njengalapha bangasondela lapha bayama njengalapha. Wagijima omunye omhlophe ophahla ethuneni elirong lomlungu. Angena sihlobo mtshana aqeda abuka nje abuka waqeda baphuma bahamba mtshana wami athi lapha bacabanga ukuthi sibhamu shawa yibona kuphela. Lenyanga abayihambayo yabakhohlisa mtshana. Iyabakhohlisa. Ngisho noma bangahamba baye eMalawi mtshana ngeke baze bangibulale mina. Kodwa watch the space from now. Ngoba bengilinde ukuthi ngizobabulalela la endlini. Abeyisi la. Bafike bajika ngenye imoto emnyama bathi yini le moto ngizoze ngibize ngegama baze babone ukuthi bawu4 phakathi bafike bakhombana bajika bahamba. Then the second day ngilekhathi-ke ngiyobathola lapha uma ngiphuma ebank. Angizobalekela inkani mina mtshana. Kodwa kusala izogcina mina. Bathi yona mina nayo sengibeka amalanga ukuthi siyohlangana. 1 badoma ngoba bangilandela ngefoni. Angizoshintsha ifoni mina. Ngincwaba amafoni. Angizoshintsha ifoni ngishintshele inkabi lamtshana. 2 i-drone. Bangiyithanda kabi. So iyafana nje nonodoli la kwami nje. Bangibona nje bangayishuta ithombe zami bayishute igcwala umhlaba ngeke bangenze lutho mfana. Bazongibona namanje futhi ngiyazi ukuthi bazobe bebhekile nebayazi. Ngiyazi ukuthi ngeke bayitshele ibosi yabo boyitshela ukuthi hayi shintshela imoto useyayazi. Bazoyishintsha baqale nini ukuyishintsha. Njengoba ngisho bashintshe nje neinkabi nalezi ezinye asekho nalezi emnyama embi ayisekho nalenye beyigunda isichiko ayisekho nalomfana engahlala naye nelisprayed acabanga ukuthi angiboni. Mfana engahlala naye nalo ngambuke ewindini ngabona ukuthi lento ngizoshaya ucopho le. Ayisekho nalo wafika wangithola egarage engilandele ngitracka ngefoni wayethi wayithela phe kwami. Wajike ngibhekile ngithulile ngithi uma ngitracka nami ngiyangitshela musa. Angisho basebenzisa imali njalo. Yini engenziwa imali? Ngilinde bona. Bafike bajika mtshana. Ngathi manje ngithi ngiyongena eloyeni ngelinye ilanga.
mangithi ngizongena naba bangilindele ngithi mangingena emotweni ngithi ngifuna umshini babaleka mara beze kimi babaleka njalo bangilandela ngisho ngidlule nelisprayed mtshana ngithi bangithi ngelinye la ngamchallenge yazi ngimbuke ngathi ngazi ubebamba benejip emva kwakhe engilandela ke ngale ngambuka ngamkhipha mtshana ngamkhipha alikhizwe ngalazi mina ngangithemba sengithi U10 sengijikela ngakuyena wakhishima wambongena kwenye ishop asuke ngaphuma ngafuna ukuyobona le jeep ukuthi le jeep ngafike ngayithola nje imi ngasekhoneni lo munye uyisilima ngoba ifootage yakhe vele sihamba soyithatha iStandard Bank ziphuphuku nje kuphela inkinga ukuthi lo muntu wabo bathengayo abatsheli ukuthi sengizame kaningi angizofa mjana ngizofa nje ngifele nje uNkulunkulu masevumile hayi ngalesa sibhamu sabo kodwa ngiyabheja mjana ukuthi lenyanga le uma ngabe basasekhona le trip engiphume namhlanje le elandelayo eyidumbu mjana uma ngabe ukuthi uhamba mina ngizobe ngihamba nako ngizoba Goliath mjana wami ngiyofana izitha zami angigule mina ekhanda ngiyofana izitha zami so lokho kuzoba amaphoyisa sengiwatshelile mshana kaningi batshela no anohlusha umuntu engamasi abatshela ukuthi lo nalo ngisho ngabanikeza ngisho even nama proof yeah so isikhathi sokudlala manje angeke ngithi ngilinde iproof enye elandelayo yipi ukuthi ngibe nenceba noma ngoba phela angazi ukuthi izozama kuphi inhlavu so angikhombe nami ngoba nginethuba mshana lokuthi ngikwenze lokho khona namhlanje uphahla ithuna lomlungu uzobe kuphahlwa yena ngelinye ilanga njengoba bebawu3 nje uyabona nje ngithi mangizula idolobha lonke lapha mshana ngazula sizula sisamba nayo masibakhipha sithi hayi sithi masithi sahlangana kabi sahlangana ngale emva kwemole bayinaba sebangali sisingale hayi safike safila lapha imoto petrol mjana abuya so bengithi so sasisale no labantu bethu asesiphumeni semahlathini azange baseza mjana azange baseza kodwa nje angazi mjana kodwa khona kuzobonakala angizodlalwa umuntu mina mjana angizodlalwa umuntu njengamanje awasebenza amaphoyisa umsebenzi wawo it's fine nami ngizoba ngenza owami umsebenzi ngoba ngizoba ngivikela nami njalo angikhathele ngeke ngiloko busy mina ngiqhipha imingaki leminyaka kuloko ufuna ngibhadale abantu ukuthi bangivikele hayi khona I don't know ukuthi yena babhadale imali but mina ngingakwenza kube more but akunaso isikhathi ngizozenzela ngezami izandla ungabe ukuthi ngiyagwetshwa ngigetshelwe into eyaziwayo ukuthi mina bengizivikela kulo muntu ofuna ukuthi mina ngife ukuthi ubani sizoyikhuluma ngelinye ilanga ngoba vele amagama akho ngiyazi ikhona igama elistini ekhuluma ngelinye ilanga mshana wami kodwa anyway ngingakahle ngoba ngibuyile inkabi zisele khona ngapha or basayishintsha imoto